shayela athi usini awunayo imali yokubhuka 30 rand la eChase Mall awunawo uhola ipesheni athi phela ngidlala uJB sengiqothule kabi athi awu kahle boseqothule ngangokuthi nje awusasele ngisho no500 nje athi hayi phela ikhona imbijanyana ukuthi ngikhokhele wena kodwa ukuthi ngibhuka yikho athi ukuthi ubhuka yikho eyokubhema ngiyokhokhela mina khona athi ikhona athozayo amsela iWhite House ase White House into asikhuleka woza wena siya angimina ngifuna ukufana noJB ithi asiqale samsobhema asiqale senze lento siqale espontsheni yebo ukuze nawe ukhululeke nanesitime ufuna ubona umehluko kamuntu waJB hawu siya angathi uqinisile wona sister nami ngithanda into enjani impela ke hayi lo dlala ngami uthi ufuna ukuthi sibheme eqala ngize ngimthengele ukudla hayi nganginikeza ilutho hayi suka dlala ngami JB hawu naye impela lesifika hawu sidi amkhumula amenze lento uJB ekade engayenzi amkhumula sidi amenze ke amenze amdlalise amabele impela awumumaze siyagibela phezulu hayi impela awunquku unyawo nisho unyawo nquku mazi mama crashes umuntu kanje nquku baqoza unyawo nquku hayi busi hayi asamdlalisa hayi siyasajulukile athi bunga nje baba sajulukile hayi nawo mnandi phela uJB ngicitha ngandane hawu mina ngihamba nawe yabo ngikadami ngekuthima uyibuka mothe bahamba naye dakamazwe ngikhani isho sonkosi yami angeke ngiziphe lona ithemba mhlawumbe iyobuya ngazi ubuhle buyobuya mhlawumbe buyobuya mengayeka nje usemuhle nje namanje mhlawumbe sengiyabukeka manje ngisafana nje ngaseqaleni ngoba uhamba icenter usayixuba nokubhema noma usamile nje straight hayi angithi bengakaphuzi bengisehlisa awusitshela ngeprocess yakhona ndiqala kwenziwe njani before uphuze qala uattend ama group uattend mhlawumbe 1 week mhlawumbe mina ngiqale ngoMonday uattenda ngiyoze ngiphuze next week Monday qala kudokotela ngiscreen ngenze yonke into mase ngiyaphuza leyo process leyo usukubhema mawonza leyo process usukusabhema kodwa hayi njengoba utubhema eqaleni noma ufana ukuthi usuhlela usuku lonke ungakwazi ngisho ukuyogeza uba busy nje uluhleli nje ubheka abangenayo manje ubona ukuthi umuphuma uyogeza leso sikhathi leso weqeyile uyangena usipanibani mhlawumbe uyangena uMasiliva yebo awu angisambonanga uMasiliva usebhemile usehambile ngiyabuka ukhetha efikile uMasiliva hawu nkosi yami abanye bathi uGufti aqeda ukugeza abanye bathi baqeda uGufti mina uGufti awupheli kumina ngokugeza ngoba ngiyengeze ngisho ngakabhemi amunye yathi ngeke ngikwazi ukugeza ngakabhemi ngeke ngikwazi ukudla ngakabhemi angeni kwakhona leyo nto ngibona mina ukuthi hayi kuyijwayeza hayi ukuthi into nje eyenzakala ngokuthi i-drugs hayi cha manje abantu besifazane bahlala lapha ngaphakathi bengaphumi belinda amadodawo eyophanta noma nje wonke umuntu ophantayo ubuya ababhemise bayazi ukuthi bangabantu ababhenyiswa kuhamba kanjani ngoba uthi abanye bahlala ngisho bengaphumi angithi khona abanye abasizayo abasiza bona labo abelungu laba abadayisayo ngoba bezabelungu abelungu bona laba abadayisayo mhlawumbe ukuthi uyamthuma esitolo yabo amsize lapho ukhathini lezinto lezi ukuze bafake into zabo
yabo abanye baphathe izikhwama zezimali yabo omunye mhlambe balike baba amagadeni ukuthi bagade obaba laba amaphoyisa osiqo ukuthi bayaqhamuka noma kanjani mase bayathiphiza hey mze yabo mase baqoqa into zabo abanye babaleke sakithi naye amazulu kwaphela bona bami foreigners inkinga ama permits nanokuthi ke bazoletha ama trucks ngoba ayikho emthethweni into ye trucks uselapha ekubalekeni awuveza umuntu wakho usondeze ngapha usondeze impela ukubona umphakathi walimala kubalekwa lapha kubalekelwa amaphoyisa uma ungasixoxela ngosuku langalelo langa ukuthi kwakwenzeka kanjani kwenzakalani nathi phisa abantu ayibona bosiqoko kwenza kanjani thina ize ngcine nilimala ngoba uthi sometimes ninokuma nina njengamaZulu kwenzakalani ngalolo suku so the kwakula ngaphansi kwe-bridge leli langa ngase Esplanade Road la ngasemanzini nje angithi lapha ubona imoto eqhamuka ngezansi ibona imoto eqhamuka ngaphezulu ngawumbilo amaphoyisa shothi aqhamuka vele sesigcwele sibaningi sisaphazekile yabo leyo nto leyo abanye bangaphesheya la e-Albert Park emaqondana ne-Albert Park so kwakade kunethile ngayizole uma beqhamuka umphoyisa siyawabona sonke yabo leyo nto leyo babaleke abelungu laba bethu yabo leyo nto babaleka umunye kuqatha isikhwama ngokuqatha isikhwama lesakhe esinezinto zakhe lezisebenza ngazo hawu uyawazi phela amaZulu ibona gijima phambili uthi kade zona lezi zinto lezi bekubaleka abelungu ukuthi uyabheka la ukuthi yini umafoni izona lezi zinto esibhemayo ngakho beze bebosomathuba nje yabo ma uqatha isikhwama komunye abale bangena emanzini yabo ngeke saba nesikhathi sokugijimela ukubhudubeza namaZulu ayofuna isikhwama sakhe akasena ndaba nazo uncameli ukuthi ashiye kanjalo ngoba manje ukusala kwakhe nayo uzobambeka ngaleso sikhathi leso ngoba athi meqhamuka ubuyiza qhamuka seshaya istaff nemoto isuke isivuliwe uQuantum so idilile iphoyisa lajaha bayabonakala ngababalekayo ukuthi bona bangena emanzini amaphoyisa ngiyangena emanzini lapha into engakwazi ukungena ngisho res inja yawo yabo washiya lo munye engikwazi ukumention igama lakhe nomsibongo sakhe ungalisho yabo uma wishi isikhwama sakhe hawu bosomathuba bephuthumuzu isikhwama lesi hawu hliphi phela yabo leyo nto qhuma uphuze ipokusapha izinto hawu lezi sinesidla impela uma rocky laba noma ungalaba kuvela kube iphathi hawu anje into kanjalo ngiyasaba mina ngoba yintombazane mina ngikade ukuthi mhlawumbe uzosala yabo kanti njoba mina ngimeceleni ngibuka nami kodwa inhliziyo iyafuna iyakhona kodwa ngiyasaba ukulimala yabo ngoba barafu uyawa uyanyathelwa ukuthi unyathelwe ekhanda unyathelwa abanandaba bona ufuna lento le cha idemoni unangempela nje kanti nje uthi angithi kunanenhlabathi la kwawa lokho okungakafaswa ngithwa ubanana imuni rocky kanti igqibeke enhlabathini amamuni nje mhlawumbe yo-3-4 abawaboni bonke nje bagijimela lokho kufasiwe ngoplasiwe amakhalakalazi yabo kanti mina ihle uthi hawu ngibalinde bathi ukuphungwa kancane yabo leyo nto manje abanye ngithi sebebanga isikhwama sebefuna imali-ke futhi yabo leyo nto ngoba lo owamboza kanje isikhwama wamboza walala ngaso kanje ingaze usubambelele ibhola inkosi impela bathi ubambe ibhola
yasiphula ngala kuyaphuma kuyaprokutshela kuyaphuma baxoshe kona lokho kanti khona lo plus ngenye uqhumile namamuni lawo hawu suke embozeka lawa amabili amathatha awu4 amamuni kanti ngithi ngiyibona ngedwa lento kanti sibabili sibonayo hayibo ngathi mengithi nami ngingene ngazothi ngene ku swimming pool ngithi hawu bathathe iskiti shone khona ngithi ngisathi qhavu ngesandla akabuzange la ngini avita nathi ba ngonyawo khona la esandleni sami kanti ngithi ngiphakamisa ikhanda ngithi hawu kodwa yini Adam ngiyake yabo ukuthi hayi obehlikizi hayi ukuthi uthe nje uvas grip of then uvas grip nje wathi ngibamba lo ngavitani ngehlimula isandla sami ngenothi ngilimala ngalento ne hayi washiya kanjalo angitopanga ngisho u1 ngoba ngathi ngisidedela nje isandla kuvele wayeredi wonke kanye nenhlabathi abaleka hayi wezomilana nami ngila hayi sesiyathubazana phela siyabalisa jakhana hawu mfethu ogogo hayi we siyaguma mama yakho ngiyabasaba phela masibiza ngokuma mama zethu so mama bethu hayi soyinjika soyizi xahayi injalena nomona bengasangiyeki inganje asho ukuthi 2 man share at least ngiluzile kodwa sengilimele ngibona leyo nto leyo hayi futhi mingithi ngiyasibisana samaya sihuzu kanga sinalutho yabo ngani nokuthi mhlawumbe khona la ngizoqhumbuza khona phuma udoti shothi into engalahla ngayo ngalahla ngokuthi ngoba kwakwenzi kwakade nginethile ngezo uphaqa wakho unoda ophaqa cabanga ayina nebhuzu phaqa ngitsile salela udaka lesandleni sami shothi ngibona ngokuthi ngiyogeza kule wona lawo manzi lawa yana lamanzi lawa anokuhamba ufishi lawa mancane lawa awumtata yabo abuya ngcole lamanzi lawo shothi awazwananga nami ngoba ngageza nje hayi usiphela ngiyakhuhla nje ngageza nje susu udaka yabo wazi washo umunye wangasekhaya uthi uphumule lethi awu kodwa nani homeland yini nyoze nilimali nje inkosi impela nyoze niphuke ingalo lezi nyathelo ibona amabongo into yamabongo kufanele iyeke uthi nibonga yibuka imuni into ebingakukhokheli kwenzeni imali phinde ubheme futhi la awukalela umuntu nje osekhaya imuni into engakanani imuni into nje mhlawumbe engaka awusomkhulu umuntu yabo ngoba phela iyabhenda ethi malini yodwa ngiya-estimate anginayi-sure mhlawumbe yo-1 point something yebo ngoba ngaleza yikhathi mhlawumbe yomalini mhlawumbe yayo-1000 ya seyoyilapho futhi mangena amaphoyisa kusuke kuyithuba lenu lokujabula abanye kusuke kuyithuba labo lokujabula ngoba phela basuke abanye abaphansi bakawotile sebakhathana imigaqo yashisa bayasho bathi yashisa insimbi emgaqweni sebaphinde kodokotela abanye bethu udokotela ungazi ukuthi wayithola phela iziqu ngoba manje babuye basishayile izinto ethiwa amaqombane and isuke kuzona ngempela ukuthi mekushaya iqumbane mina ngaseke bangibeka ungazi ukuthi umuntu ngibone ngani ngangiqala ngqa bafisa ukuba nequmbane since nje ngaqala ukujova nkaze ngathi ngiyibusisa lento lo muntu lo ukuthi yindaba bethu wangibequma bungasaboni yini ukuthi liyaproduce yini igazi noma liproduce ngoba phela angeke ngize ngidideke ukuthi ubani ogcinile ukungijova uwena ogcinile ukungijova bathi sorry ngathi just like that ngempilo yami and ngiqala sensitive phakathi kokufa nokuphila kodwa siyariska phezulu kunjalo ngisho udokotela besitshele bona laba bokuthi be careful
Ngathi nje umqala dangerous. Private part. I-private part la ngasesinini unyawo ungaba paralyzed ngisho ukuba paralyzed ngisho udokotela lo usikrinayo uphuzisa imidedelo mase umqala ungalokuthi ujova ngoba ungajijana intamo ibhekele ube enye into isiphundo sibheke ngala efront ubuso bheke emhlanje ngitsayingeke don't believe as I'm telling you ungaba paralyzed ngisho uba paralyzed ungahlala ngesihlalo la lele emanyongeni lawa la mujova abanye sebeyijova lapho ngenxa yekomunye yathi hey mina umthamba ngisawutholi ngisho ukuthola akusaproject ngithe uzama ukuphuza amanzi athi ngiyawaphuza yini pho qede mthamba bathi omunye hayi abanye i-flashing ngithi nabo-ke omphethe bezejezi bekutshela dokotela kakhulu basi i-flashing ilokhu ukuthi uma ngabe usujovile idonsa igazi uyayiphusha ungangena egazini yashesha ukufika futhi ngoba uthi uma uqeda nje ukujova hhayi istaff mesishaya ngempela professor khona lento kuthiwa iqaqathinga sosathi uzamula show arroz uzohlina ube mumbi show arroz kodwa mase usuyitholile into yakhona ungisheshisa athi mqaleni awushaye into yawane uzwa ngaye ngisho ivoice iyashintsha ngitshena-ke azakhohlwa ukuthi kambe ugcine bukhulu azabuze wena ngambe mfethu ngigcinephi inkulumo hawo kuwena ongixoxelayo isito engazazi ngizophinda futhi ubuze mina ukuthi ugcinephi ukhuluma angazi ugcinephi sengibuza ushintsha ivoice usulambandaza phela manje iyona qaqathinga yilokho-ke ukuthi usuyazela yeye manje mhlawumbe omunye agcine ekhuluma nawe lokuvumile nawe lokuthi ngimlalele phela mhlawumbe wamnakile mhlawumbe uzenze into yakhe mhlawumbe uyayibhalela awusabuzi nanokuthi uma kule nkulumo yakho wena uyishoyo njengoba uthi kanje ugcinephi kwenze njani-ke lo kade ethi kanje awubuzi wena ukuvumile nje enjoya nje indaba yakhe nje ukuthi mnandi noma yisamnandi wayi wena usazi kodwa ukuvumile kwafika usidumo la wayexoxelale naye ephaphambe engasazi ugcinephi ekhulu yebo iqaqathinga awesha iqaqathinga nalo awulo weze eyibheme kahle-ke ephuma khona-ke kanda iqaqathinga uyaqaqa manje uthinge manje uthinge manje usuqeda nje ukubhema uyathinga manje uspike njengoba thina sespike nje abanye bayachase ngabe qeda ukuchase hawu siyamuza ngapha qala uqeda spike ngeke ukuthi ngithi ngiqeda ukujova mase sengiyasukuma kufike ngiqeda ukujova ngiyarelease yithi ukizwe gijima ngemthamo yegazi yisho ukuthi yayizwa ishala naye-ke omunye uzanyusa mhlawumbe ungabe ukuthi khona oshaya unyawo uzanyusa unyawo alithi athi nayi gijima musuwenzenjani naye iyehla naye inyuka ithi naye ubeke phakathi ningabeka phansi buyele emuva ethongeka yibo yangazi mhlawumbe kuyoze kuphele i-hour nazo-ke siwubona ngaye simbone siyaqonda siyalaluza hawu nisuqedile hawu kuyaqonda akasakhulumi-ke emva kwalokho usuthi uyambuza engathi ukuthi uphuze utshwala angikuzwa awufeza ukhulume angikuzwa angiphathi ukuthi uzokhuluma nomuntu osebhemile wena uqalekile uthi umancane seyisekuseni ngiqaleke kabi hayibo ngingabulala umuntu awena ngiphathi-ke thola ukuthi babhemile ochoma wena awazi nani uzothatha nhlanganisa inani
no-range bushiwe. Inkinga leyo. Awukwazi nanokuphanda ukuthi uzophuma ushone ngakuphi. Ikuphi lapho emajardini atholakala ufuna khona umsebenzi wokuwasha. Noma isemaflethini ngizothi nje eflethini. Ngisho ukuthi nje ibhilidi ngiyomemeza ba. Sanibona, ngicela ngiphi umsebenzi. Leyo nto leyo they understand. Ingcono mhlawumbe no-connection mfethu. Umuntu ayasuma ke phela iy'tolo zamaPakistan ubona usisabona sesonjani mama ungisiza amandla ngimane ey'khwini anginayo mama yazi ngingakwenzela yonke into eyifunayo awufuni ukuthi ngikwenzele noma iwashe ingane khona omunye ozokuthanda noma nje omunye kuthande nje uyihambela ukuthi ungcolile awungcolile uthandile nje igazi lakhe nelakho liyakhonekthana ekhonekthane nje igazi awu uyakuthanda omunye azakushintsha inkosi impela phathele iy'ngubo ukuthi thina sabheda akumnyama ngisho ingqubo thina angazi noma sabulawa yini ngaleli drugs noma yini professor ngitshela ukuthi kunzima ukuthi umuntu ashone ngane emva kwendlu ayochama ngibona saguqa khona la wesifazane ukuthi iy'moto ziyadlula hhayi akunandaba ngibukani yena kuthiwa kwenziwa ngisho ucansi nibukana lapha emgaqo mayibo simithisana khona emgaqweni ngeke ngisho ukuthi bamithisana khona ngoba nami ngumbhemi wami ngifuna ukuyikhipha ngiyithi nje cha ngiyayihlunga cha i-involved yini usungasakwazi nokulinda amadoda kodwa hhayi ukuthi mina ngiyakwenza lokho noma ngathiwa ngiyakwenza ngephela-ke ngoba phela abantu besilisa uyabazi yibo laba bangabambeki bona bayizinja abayizinja and futhi abanineli umuntu ungamnikeza ngakho konke osothandweni lakho indlela afuna ngayo kodwa still ntambama thola ukuthi wena mama mina ngiyagoduka ngiye ekhaya hhayi khuluma mama agoduke ekhaya uzobe sejikelisa umngani wakho emva kwendlu wamngani nje ayikho nje laphaya edrugsini umngani akekho no akekho neqiniso nje lapha sinamanga sinamaxoki siyabulalisa hayibo angiyazi nalento athi umuntu ukubonile ngakubonanga professor asho into engekho ayenze ibekho ayicreate ibekhona engekho hlobo nosidambiso lolo ngoba encenge lento hlobo lewunga hayi bandla shema yabo umuntu wafika naleli drugs ngimsaluthi ngiyamvuma kodwa manje wafika nalo kodwa ungaba sebatshela ukuthi indlela yoliyeka-ke lingayekeka kanjani futhi manje ngokuthi ena uma uboshelwe uranger usuke uthwele kanzima uma uyintombazane kanzima usuthwele kanzima ngeke ubheme ngaphandle kokuthi kufanele uze wenze something omunye nje kakutshela ukuthi into bheme simple emva kwendlu uyabamba uyabuka uyaqala nje awukahle bathi awuyini thina abantu bathi awusuka bayazi nje hawu uzafihla ufihlani asahambe uyakubona uqalekile uyishona 99 hawu it's home phemisa phela athi umuntu hawu iphemize awuyazi yanzima wena uzongilingana athi awuyazi phela awu sofuna ngibemba into ekhulunywa yalazi ujaba athi umuntu ungangidlali ingane wangenza isilima athi hayibuka baba yazi kwenze njani angihlalele eduze kwakho uzobona ukuthi angiyi indawo ngoba ngifuna ngihlola leli drugs and ngeke usakwazi ukushaya ngoba uzogada uyochama ukula uthi ufunani lethana ngithengele hayi baba ngizonyathi hayi okay escort ula escort yes awusakwazi ngisho ukupaquza
yazi uthi mase usubhemile uyozumsusa lento amthembisa yona uthi mase usubhemile professor kanti wena ubona ukuthi uyamdlalisa mhlawumbe uyadlala kanti umuntu uyifuna ngempela lento imali yakhe phela le mengakhipha nje igazi akakakushayi uyokushaya azakhipha igazi athi ufuna imali yakhe futhi ngeke asasho ukuthi ufuna imali ekhulu 20 rand uthi lo 100 rand wami lo ngifuna la hayi bo wena no 20 rand sivumela nokuthi pho nivumele nini ungasanginiki athi hayi naye ukuthi bese liwe bangesicefe awu bengasangilindi ukuthi ngize ngizathi ngisa-enjoy ngeke ngisa-enjoy awu lobuphemela ukuthi ufuna uku-enjoya kanti ngemali yami uyangijwayela abanye baviteni bathi ufuna ukuphema asiqale sami sisebenza awufike ngizowenza kanjani shokangositokoda athi hayi bo and ithiwa ayadonswa amaphara awasheshe ukuqeda hayi bo hayi we professor hayi bo ususa umuntu phezulu kwakho hayi bo kahle thoba suswa ngamanzi abilayo uthi hayi bo mfethu kahle bo phela hayi bo uyashisa phela manje athi awu sekuyashisa de kubanda kangaka hawu phela mina ngakaqe uthi mfethu mina sengiqedile athi awu usuqedile wena usuqhamela ngaka kabi uzumsebenzisini hayi yoshukushu futhi yoze kusi uzumbuza uphuze imbiza nhlobo hayi manje uzisho ukuthi hayi bandla hayi kufanele baba usulupho ubusucela ngisho la usulupho hayi bo asasikhathi sithanga hayi mina masifuna ngaphuma bona bakade bagcina ngengqondo uzitindrish akasakwazi ngisho umbuzo umuntu uthi hayi bo yini vala amehlo ngiyachama uthi awukahle wena ngiwasha amehlo ungasayazi le uthi hawu umuntu ongasayazi eminyaka indaba usejeleni ngazofa indlala yuphi ejele okay shuthi uma uranger eseboshiwe kumele uthole umunye uranger nje wesikhashana up until azaphume lo ukhona lo sikhashana ngoba uzowutshela ukuthi angisayindawo uba yena asayibona mo wami ngiyacela unyoni ugcina sekuyini manje mayebuya lo uma uyoza ubuthwali angiphathi ngingabuthatha thina nomzulu khona laba bayibiza ngeinamba ngenxa lezi inamba lezi bayibiza ngazo 26 28 yini wakhethi inamba ekude wabu 26 kwakumayelana nani lona wa 28 kwakunjani wakwenze njani empela empenzi 28 indaba engakhetha number 2 athi 2 noma 3 noma 4 wakhetha 28 athi umunye mngana mayi JP yazini phela khona umuntu ilento leyasejele ukuthi bayitshela basila ngithi bawo clever bakwazi ukwenza izinto eziningi ejele umuntu ayedwa ngitho izinto ezikanjani lezo phela ngijwayelanga ngaboshwa nje kanye boshela inkantini ngithi into kanjani athi ngithi bakwazi ukulo bathi yini lento le ukwehlisa ngeshit bathi cage ngithi mina manje ishit benenze njani so hayi bo ladatshula liboshwa amafindi lo liboshwa amafindi liyozifila lifuna lifike khona kulelo wind hawu njengoba nje ijele kunewindi iyisefu lezi ezincane imbobo ezingaka manje uyifaka kanjani ingena kanjani ngeke ukuphilisa kwesiboshwa ingakho ke baze bathi umunye unemqondo yena 126 hawu eyedwa mase phela nje bakwenza izinto eziningi eyedwa umuntu enza izinto eziningi nje ukwazi ukulayitha ngothi lamentshisi we-globe hawu habe bekwazi ayine laba ejele iphuma iChris into yakhona ayibeke embhedeni wakhe mase beka uplastic omnyama mase beka isponge lala phezulu ekuseni yavula uqondile into hawu bathi hayibo isebenzi bakwazi ukufaka imali ngaphakathi yebo izisebenzi zikwazi ukubilisa amanzi
ngethini lekhokhi hayi bo kanjani wepho sawa yayibona izintambo lezi zoma-USB phela yona zama-memory card iloma-earphone izona lezi ey'ngenayo phela kojele athi umuntu bayayikhipha bayikhonethe ney'ntambo lezi namaplagi lawa aplagiwe wasekhona ejele hawu usawu laba wazi ukudlala ngisho uthotho we-red ayikho into abangayazi that is why bathi 126 umqondo bazithi mina bazi bayisebenzile mayo bazi omunye athi 128 ithi wamodeni manje laba bathi ndida usho abantu abanganjani so yilabo bamadoda amnyama say hayi ungasayi kakhulu angisafuni ngisho ukwazi ukuthi amadoda amnyama namhlophe wokumale wenze njani yibo-ke laba abahlupha mo kade uqome bona sebehambile hayi phela-ke meke waqhuma bona-ke labo amanye bezi ukuthi amantombazane angathatha ndiqhuma bona ey'sebenzi ngoba enzele ukuthi umuntu athi khona kuzoba safety ingakho imisebenzi khona kuzoba safety ngoba uyasatshwa usatshwa mayelana nani ngoba phela akagqokile insimbi siyafana manje hlonishwa inambolo leyo manje mayesebuya eseza ukuthi kade usuthandana nomunye kwenzakalani kuyaqhubeka noma yimpi omunye uyakutshela ukuthi hayi kulungile asiqhubeke mama usebenza okuphilayo wena ngithi athi mama bengisebenza okuphilayo okay mase sengifikile lapha endlini ebuza ubusebenza okuphilayo kodwa uvula amathanga yazi intombazane imesebenza okuphilayo ifana nokuthi isebenzi unensobo phela insobo eqabulisa yini insobo umuntu omkhwahlayo olokumduduzo insobo yebo ukuthi baby yakuthanda baby love you awena njalo lo ngibiza ngobhemi kodwa ngiyaqhuma mina ephaketheni awungijabulisi nakancane suka wena sithando yakho hayi namhlanje anginalutho inkosi impela into ngibiza ngobhemi yaphela nami sona sami izwa thinta phela awu ithintiswa kuphela insobo yebo athi hawu uyangithintisa engubeni yini ngizofilani hawu mama indaba masofuna ukubunga abantu yini noma nawe usubuyela engazoba laba bahlakaniphile ebangilimazelile wena mina bengiyisithipha sakho hawu wena love ungasizona isithipha sami hawu uma uyazi nje ikhathi kusazohlwa yazi uzombhidela shayele khona uyabuya enhlanhlathela hayi ngeke ngimemeze ngegama ngifuna i-JP okade ngithagethi ukuthi lo muntu behleli ne-JP ufuna umuzi ukuthi uzosufuna manje ngeke aze kubuze uzothuma hello unjani yaphini indaba awukade uqalaza hayi khona ngiqalazayo awuqalaza u-JP hayi zethusile ngibonile nokuthi ubone ngalo hayi angizibe unganamahleka beyicekeni athi hayi webhuti laleni uyozukhuluma ngiyakubona awuchazi ngiyakubona ubhalwe ebusweni ukuthi hayi ishanga lo muntu ukhuluma nami ngizophendula akhwinazi phela lo muntu lona afuna ukuthi ukwazi ukuthi athi awufihleleni athi umdalela kangaka namkhona ngixaka lo muntu ukuthi usabani indaba kukhona yini umuntu othandana naye la hayi suka ubathana nawo ngomthana nomuntu oboshiwe loyo ngawudlala ngawe nje mina fethu mina nje ngabe kade ngiyadedelela mina useyakudlela manje ayisi nje siyakudlela ngoba wenibhaka kancane ukuthi uyabona yini ukuthi hayi bo uyakhipha lo muntu lo ngcono yenze izinto zibe uyayiphuca indoda enemali emaskani kukhona lapha hayi bo khulunya nje ngomlomo khulunya ngezenzi
wena uma ulibele ukubhakamasa ngibhemisa bengine lo 50 rand la manje sophelile mama ngizokubona late yabo ngiyabuya kodwa okay bese ngishiya ngisho noma 10 rand ngisenalutho sisanda zami ngiyakutshela nje kubuka nje seyifihlile phela masukusina ngithi lo semshayela amasani ukuthi sisidinga lo hey yabo mina ngempela uzoduma sisethi manje mama sengicabanga ukuhamba bongayithi ujobe ekhuluma nalo esecabanga ukuhamba lo mngane wakhe phela akazidusa kamnakeli uzobe seqalaza lo Shama sana siphuma ngiyakulandela mina ngempela uzobe sesukuma aqala intombazane hawe mawe nangu sibanibani welona wembali hawu yini manje mfethu uyabona lento eyenzayo mnganami angiyifuni bazosangibuyisela ngani mfethu leyanto leyanto ubani yini azawani asisimba yini asithi hayibo uJP udlala ngosiya hayibo mfethu siya imali impesheni yonke ufuna uJP mfethu uJP akafuna ngisho umcoshi usiyawuzilo ikhala mfethu siyayibalisa ngoba nakho siyahamba ama crashes awufethu hayibo umuntu phela uyathiwa amcimelezise nje noma ikanye nje abhekelena nje kanye asumba la wemdalela ngisizomthekela ngishitiwe wamenza ngisho ikhanda wathi awusenze ngisho ikhanda wathi ma ungayibona ngisho ifone ebhatha uJP wathi hayi phela ngeke usephatha ngisho ifone suseko wakhe wathi hayi unamanga kakaba wakhe sodladla uJP thina la hayibo yini lengaka hayibo ke bu wenza ngani phela yena ovela uJP abafana bamthande kanjena kodwa naye umile eme kahle hayibo hayibo umile indwana hayibo kahle bo wena nami ngime kahle mina ngokwami kodwa vele ke nomuntu angama kahle abe muhle uNkulunkulu akakho konke yoshiya nokwenza uzobona mina uzobona ngitshela amthathu siya awusiya uzo athi hayi weyingane yave zokulimaza uJP athi ngilimaza sengihambe naye ngibe sengidlile athi afuna ukubona athi nawa kakho umbombo uzowubona mama nje bese phumile sengimali baxoxa lezi ndaba zaJP ukuthi uJP la ngosiya kanje siyahamba uthi siyahamba sephe emuva nosiya sangiphelezele ngisho ngiphelezele uJP suka uhambe uyilanga liyashisa mfethu uzobona masubuya mfethu athi siyabona-ke mfethu udlala ngami kanjani lungile kodwa azongithola abangcono lungile JP ngikhuluma naye ngathi hayibo hamba wena ashwabule athi awusheshe mfethu uyobuye usheshe ubuye uhambe mfethu athi hayi lungile kanti wena umusho nje wenzela kona ukuthi ufuna ukuyangibani uya kusini mefuna asiya hawu nawe nje ngasiya avungixaka yini JP ngithoke ngani athi hayi phela ukubone into umuntu elukethi hayi dudu uzokunika thula nababa uzokunika kwanti udlala ngami ngempela nami lento ishoyisisi wami ngiyayibona wena ngempela ungangizama yini athi zinje hayi kusasa manje athi siya awusho sister so shayela athi usini awunayo imali yokubhuka 30 rand la chess mom awunawo uhola ipesheni athi phela ngidlala uJP sengiqothule kabi athi awukahle wasekuqothule ngangokuthi nje awusasele ngisho no500 athi hayi phela ikhona imbijanyana ukuthi ngikhokhele wena kodwa ukuthi ngibhuka yikho
athi ukuthi ubhukha yikho eyokubhema ngiyokhokhela mina khona athi khona athi akhululeke swamsela i-White House ase-White House indawo azikhululeka woza wena athi angimina angifuni ukufana no-JB ithi asiqale sami sobhema asiqale senze lento qale esipotsheni yebo ukuze nawe ukhululeke nanesitime ufuna ubona umehluko kwami no-JB hawu siyaqwa engathi uqinisile wona sister nami ngithanda into enjani impela-ke hayi lo dlala ngami uthi ufuna ukuthi sibheme kuqala ngize ngimthengele ukudla hayi nganginikeza ilutho hayi suka udlala ngami JB hawu naye impela mesifika hawu sidi amkhumula amenze lento uJB ekade engayenzi amkhumula uSidi amenze-ke amenze amdlalise amabele impela awumomaze siyagibele phezu kwakho hayi impela awunqukunquku unyawo nisho unyawo nqukunquku mazi mama-crushes umuntu kanje nqukunquku baqoza unyawo nqukunquku hayi busi hayi angasamdlalisa hayi siyangasajulukile athi bunga nje baba sajulukile manje hayi nawo mnandi phela uJB ungincithe manje kanti hawu mina ngihamba nawe yabo baba ukhetami ngenyanga ezayo ngizohlala kwena mhlaka 1 yangena uJB ngizomtshela ukuthi mhlaka 31 atiza kumhlaka 1 siyashintsha inhlelo siyashintsha inhlelo sekubuza amasimba nje hlangana nawe siyashintsha inhlelo siyazokungena imaskani sengena ngale back door JB uhleli la front door umlindile anisengene ngala back door Sli hey JB Sli how yini nobuso bandayo nje wakabhemi ayithola yini qaqa kade mina wena la emasitani kade emadoda hawu phela njengomngane hayi wabanda nje namhlanje indaba sithiwa ngenzeni uyatest yini washiseka nje silinga ngawaye yini kuthiwa wenzeni vele ngani vele yini wena vele le uyenzile kushisayo angazi phela uyabazi nje emasikandi abantu basebey'ncengela bayakhuluma baba incengelayo Sli wena uyincengeli hayi JB awu mngani ngiyayincengela phela kodwa hayi ngokuthi ngitshela indaba ezibandayo nje leshisayo kithi hawu yini mngani waba hayi wesilalela wesilima mina athi hayi ngasethiweni yeke sethiweni oba uyitshatha usile wena umqondo wakho mina ngubona wena uclever wena athi hayi ngeke mngani ngasethi lalela la ngiyobiza umngani yamazi umngani kanjani umngani lo mudla behind the back umudla ithend sengihlusi yazi bengikusesha ngasheshe wayiveza ngakubona ngalela langa wesilimi ukuthi khona ishaya amanzi waphuthuma nje into ememeza umbali la ibhadi ngathi ngimbuza umbali wange ukuthi umbali umkhulumela into ezibandayo akakuzwanga ngisho ukuthi ngumbandazela ukuthi bothini kahle kahle ithi into yakho wena vele ngoba phela mina ngiyakwazi avushesha ukukhala emadodeni abantu asayi ngeke phela JB nosiyana weselambe kakhulu bomncisha umbulala ngendlala sumnikini hayi uthi ngimnikile ngimdayiselile futhi uhlanga lahlukana ngimdayiselile ngimdayisele futhi sibe sifakile i-condom hawu Uphela wena umthanda ngempela yini? Uyakusesha manje. Wena umthanda ngempela yini JB ngoba la awukahle bofethu. Ibhola leliyana liyadlalwa ubedlala ibhola. Lalela ngesilini. Ngangitsheni ngomuntu wemoto ubudla. Hayi nawe kahle jaba usibuya serious uthi umuntu wakho. Umuntu wakho umthanda ngempela yini siyanami ngoba phela umthanda ngempela siya ngabe wamdedelele ikhekhe usiya ubekhala uthi ambulala ngendlala. No izena zitititixoxa zonke lezo. Asibezothini hayi JB usongamane ngishaya imfezi.
Ngaso amanye ngishaya. Sona banombulala. Ngaso amanye ngibulala mfethu. Mina menge ngihlale ngiqaleke mina umuntu uyena owangibiza usiya wathi wangichazela ngawo ukuthi wendlala ngaye. No. Mina futhi mina ngimthanda ngempela ngisho. Ngiyeke mina lempesheni. Ngizomkhandela mina yena usiya. Wena phela wena buyintombi yakho. Futhi nje uyeza manje ubaba wakho buye ejele. Oh, ingakwenze njalo. Bangishayiva wendlela. Maskandi. It's hawk. Abenikhohlayele maskandi. But awoda JP ngazi ukhalela ngomuntu wakahulumeni wesingeke. Ngifuna yabona laba abantu abanedle infana nabo. Ingabe abangekho paralyze njengosiya abandlela amadoda ngempela. Le ndoda yakho ohlala nayo lapha eTravers Court. Ngiyade udlala eTravers Court. Uyazi ukuthi idliwe ba manje. Idliwe ba. Afuna ukuthi watshele mina sibambe. Ayithi ibambelini na usiya nazi ayibambe ngakho. Azona na ujoyela na. Asa namhlanje ngiyagcina umngane wakho ngoba uzongishaya. Bye bye. Kulungile bye. Kahle ubezo ukutshela ukuthi akase kubele lihlukane manje ngabe saba bangani. Manje sihlukane. Inkulumo ibiya lapho. Ngiyangane ngijwayele. Ngizilimaza abantu, ngibulala abantu. Ngento engena benefits. Ngento esibulalayo. Ngcono nje ngiathende kathi big candy ngishephansi naba amatrunk. Kathele. Ziyabuya ngale. Ayi kathele. Yeah, esho Jabu. Ngaphambi kokuba likudedele uhambe mfowethu. Ijabu songibulele ngehlaya. Okay, kunezibazi eziningi la kusamele ngikubuze ngazo, but before siye lapho kulezo bazi, uma mhlawumbe ungaxoxela umbukele ekhaya, uJabu ubani, ukhulelephi, ukhuliswa ubani, wafunda apha amabanga aphansi. Wafunda apha phakeme. Kwenzeka kanjani impilo yomuntu okhululeke njengawe mfowethu, ongathi kumnandi ukuhlala naye, igcina impilo yakhe iphelele idakamizweni? Okay. Mina nguJabu waSithole. Ngihlala eMlazi. Awekasi lamakasi. Kuphi nomlazi? Ngaqala ngahlala kasi. Kwasikuphi emathupheni? Ngakasigebengu. Ujika nje ngasigebengu. Ngiyabona. Nomusha. Yeah. Main road. Umuzi kamkhulu loyo. Umkhulu ozala ubaba. Yeah. So wasala ubaba ngabafowabo ke bashada ubaba ngwaziwa yena usalayo ekhaya. Udade wabo washada naye zodwa. Shadela kavi. So ngikhule ngikhuliswe umama nobaba. Yeah. Uma benamasu awu5. Ubena amasu. Sinabantwana abawu5. Izulu sithi amasu. Cha, umuntu ufunda zafe bengazi. So uma ininganiza ey'nhlanu eziwu5 nje wathola omdala uNkosinathi. Nkosana. Yeah. Nkosinathi. Olandelayo noMusa. Olandela noMusa uThandeka. Olandela uThandeka usibongiseni uMbha, bambiza ngoMbha udume ngoMbha. Ngiyamazi. Yeah, ngiyamazi. Yeah. Olandela uMbha ithina Mawele. Uyiwele. Yebo. Awu madoda. Nononjabulo othi nickname yakhe uMancweni. Dume ngokwenza nje amakhanda. Nokuzenzela ukuba uklama. Yeah. Asidala ngifamila ngithanda izinto zoba tsetse hayi uklama muhle sheni yababa sheni ngolena manje uzohale ngizokwami ngisha isifuba ngithi ayisha isifuba nganyama engaphuma naye ngavunda naye iswini. So uma mengabe wayisixoxile mina kuma usihlale naye sixoxela
izinto uma ngizothi nje uma ube umngani wethu bese sithi noma siyodlala sikhula kodwa besibhoreka kakhulu naye bese singaphumi nje endlini uma singenzanga lutho uma isikhulise ngokufundisa umsebenzi wasendlini be-street nje uma ingazwani into engasile ongangoba ngisho sisikhulile wayesitshela ukuthi into bekade engayifuni esaphila akayifuni ngisho sengasekho yes okay so uma wathi ngisazi kahle ukuthi inkosana wayithole ngakashadi noMusa washada esethola uNomusa ubaba wamthola esafunda isikole uma wakhula naye umkhulisa u-auntie mazamshada njengoba eseshade uma esethole uNomusa besabancane wathi sashadile uma eqede ukushada wathola uThandeka lo Thandeka lo uyena okhona esisele naye wathola umbhaha wasethola thina wamawelo wagcina ngathi okay mina njengoba sabokugcina ngiqale nje la Nkosinathi esebenza kamasipala la Springfield eClaywood epheka itiyela uNomusa wasebenza kaToyota uThandeka bengasebenzi ibamba amatoho lapho nalapho wagcina security ufundela security security umbha naye bebamba amatoho esebenza futhi naye ekundotshani ebuyagange abamba inkunzi mazi kanjalo ebamba inkunzi so mana engayithandi leyo nto ufika abantu bezomfuna bezoshaya ekhaya uma engayithandi akhokhe njengomzali phela yabo gcineni umayi loke emiyale wazi umbhana wabona ukuthi esekhulile wazama amatoho khona le nkampani engafika nje ukuthi WK wayesebenza lapho nje yaphela leyo contract leyo wayeka wabuyela egangeni umbhana kodwa ngokucasha yabo okay uma ngokuthi uma clever esile wambona ukuthi uyakusaganga iluke ephika thuma kodwa lekeqelwe ikhothe klani ayikho nempunga yehlanzi akukho ufihle ngelo ngaveli kuyovela okwenzeka kumnyameni kuyovela ekhanyeni yebo no uThandeka nje waba yisecurity yeloke inkampani eningi nje ishintsha thina yeke besisafunda mina ngaqala ukufunda eMaphumzane first year until u-2 ngasuka eMaphumzane ngayongena e-primary eLindelane suka wami eLindelane ngafunda eNaleni la ngokufuna ngiphothule khona eNaleni bacela grade 11 now grade 11 ngiwuphasile ngizoya ka-matric ngangabukwazanga ukuphumelela ukuthi ngifike lapho yini lena yayisinkinga ngakho ngoba izifundo zami ngazazi ngekho mnandi uma wethi ufuna ngiphinde awungiphasanga kahle yebo awumjabulisi shuthi ngifana njengomuntu oduduliwe
Phushiwe. Yami wamphatha ngambe kwaphoqa ukuthi kufanele ngiqale phansi. Kwadla ukuthi-ke siyafunda sithanda nempilo. Siyafunda sithanda nempilo. Impilo enzima kodwa ngokuphila ubumnandi bokutshontsha. Ngoba mina ingane ngayithola sengifunda standard 8. Lokho yena uma bangabhedi nakuyena ukuthi ingane ngiyithole ngifunda standard 8. Ngoba ubuvajini besihlolwa-ke thina sibona Njabulo. Ey'nganeni zamanje nje thina nje savitani samqophela umlando. Ngoba besisiza kahle nasesikoleni. Iyo indaba yonana ngisingene e-high school. Sesidlale ngisho stage. Ngoba ubuvajini mina ngapha ngifunda standard 7. Nonjabulo-ke uyena ukuthi wegijima kakhulu. Lo udade wena Iwele lami elingabambeki lona lalingababeki ngoba laliza kwazi ukuzenza lenzani linethalente lokuzenza lenza amakhanda. Manje so umuntu okwazi ukuzenza ikhanda mangabe kwama-weekend noma mhlawumbe ngabe khona izinto ezenziwa ey'koleni uyakwazi ukuyimotivate nje ikhanda lakhe libekile. Ukuba muhle kwaku-attractor iy'nsizwa. Yabo. Ngoba phela ubuhle bentombazane buqala ekhanda. So uNonjabulo nje owenze izinto kuqala. Uyambona wena noma uboni uyazi kwenzakalani noma awazi? Yazi sihamba naye ndawonye kodwa hayi kakhulu. Yabo wena abangani bakhe nami nabangani bami. Yebo. So lento leyo ukuthini mina ngiphaphile. Futhi angifihli uphapha kwami. Upublic. Ngiyaphapha nje kakhulu ngiyayithanda ukwenza izinto njengama-sports. Yabo. So uma ngci benze bezothini ubegqoka isikhumba semvu. Umezenza impisa bembethe isikhumba semvu. Umezenza umuntu ongcwele kanti usho amafafafashi. Mina yonke into engiyenza public nje. Angifihli. Yabo. So ekhaya bayaqhathanisa bayabuka nangu ogangile lo eqala yimina. Nangu oza kancane ngoba ufihlile ubheke phansi. Ebheke phansi. So even noma sisingene e-high school hayi ngangimbitha ngizangena kanye e-high school ngamshiya weza ngamuva yena. Yabo. Okay. Wadla ukuthi-ke mina ngesikhathi lesingimithile ngavitane nje nesikole nje savitane nje nginokusinqena nje kodwa sengiya nje ngoba phela ngiqhutshwa uma. Yabo. Hayi yena akayi wavitane waqanquluka kakhulu ngoba wazi ukucomplete ngisho matric. Yena Njabulo. Okay. So ngoba ngisho ekuhlolweni uyena wabhasta kuqala. Ngikhala nginyembezi ngeke mthama. Yabo. Ngixayeke mina ngoba kuthiwa iwele liphuma eqala ilona encane. Eliphuma ngamuva ilona edala. Ngithi. Yimini engabona kuqala ilanga. Yabo. Ngoba ngambuza uma indawo uthi mina ngimncane ngoba mina engabona kuqala ilanga. Athi uma ngoba lo omdala wayechabela mina indlela yokuphuma waphusha mina qala ingane mase landela yena-ke. So mina ngaphuma ngo-6 Nonjabulo phuma ngo-6. Yabo. Ngishela ngo-30 minutes. Ngithi mina athi uma wena ingane yakho uma ngabe uthi unengane uhamba nayo emgaqweni ungayenze njani? Ungayilwisa ngemuva noma ufuna uyiluse ngaphambili? Uyiluse ngaphambili. Asikunjalo. Mina nje uthi umncane. Isona fanele ukwazi lokho ukuthi wena omncane wabona kuqala ilanga. Walibona ngamuva yena omdala mina ngimdala. Hayi wacinca ukuthi naye isho ukuthi sisebenzise i-advantage ukuthi yena mdala. Izinto washeshe wazenza yabo.
noba uvulwa ubreak virgin yena wabreak kuqala kutholakala ngokuthi usemithi noma mhlawumbe ehlolo utholakala ngesikhathi sisihambile sebuntombini usesisahlolelo 8 years sakhona 8 years Cleveland so ngibona line yahamba yena ubuyisele emuva hayi oluweqisa abantu eSofiani thina sesila athi abadlule bethu ngithi mina nathi ngiphiso umchamo ayisayi ngeke mina mancinci ngiyangena yathi ungaqala ungena angidonse ngesandla phela mdala nginami ngimlalela isikitchen sami se-toilet ngithi mina yini ntama sim ngiyenzeka uzoshanso babili uma amancuyi wenzani mfethu angeke mfethu ngeke bagezodle bakakaboshi ngeke mfethu ngizungibiza ngesilimo ubuwena ukwenza kuqala mina ngihlangane njenanye bomna ngikushiya musungishiye mfethu ngiphi plan ngizophiwa mina plan ngingane nomdala wena nje wenza kuqala mina ngazi ngizokwenza hamba uthenga umcawu la ngithi ina umcawu nodliwayo gijima hey ma-toilet and vele muphuma ma-toilet nabo mama la abadayisa Jabu siyayifala kwanamhlanje Vura abantu sibabeke phezulu sibabambe ngegiye eliphezulu sasa kumele ube la make sure mfowethu ukuthi namhlanje uyahamba uyale eMbili ubatshela futhi ukuthi nakusasa uzofika late because angifuni ukuphazamisa umuntu okuyijeni yombili because ukuyijeni yokuyeka idakamizwa and ngiyakhuleka kakhulu mfowethu ngiyathanda kakhulu ngathi ungayinqoba idakamizwa ngicabanga ukuthi baningi abantu abangasizakala ngokuphuma kwakhe idakamizweni futhi nokufika kwakho la kuningi ugqozi nofuqufuqu oluzolakha empilweni yakho ngoba ukwazi ukuthi uzozenekela izwe kanje uphinde futhi uhluleke ukunqoba lempo ofuna ukuyinqoba nami ngizozama khonke okusemandleni ukuthi ngiyiphushe lento ukuthi igcine ikwazi ukuthi yenzekile sasa siyacela uzosenzela part 2 uzoqhubeka lapho ogcine khona ukuthi uzoqhubeka lapho nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi indabolo lo muntu omemeza ngathi yakhalela iluthi igula likajama chithekile nina bakambhudu ubomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo limhlabele limbedule nina bentule bandongodonga kwelakithi le kwabheka uZulu nina bendla mhlathi kamayekisa awuna bakadalinye yabo madoda phansi angcoba uZulu liyadumela zongoma abomnaka amamfombatane eSwatini uMakhosetive siyabingelela phansi kwaNdebele kuzona zonke izifunda la kufinyelela khona lo mbukiso yalu lo bingelelayo uProfessor Ngengwakamkhize Ndabuka phansi kwanongoma esigodini sabho umthetho ngasohlangothini la kaMandlakaze mangabe yaqala ukuba ingxenye ohlelo lethu luchungechunge le oyethamele iHow I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni lokho suka sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi sibhula umlilo lapho ungakafiki khona sivala imbobo yongena sivula imbobo yokuphuma ngakho ke manje ukuthi uyaqala ukuba ingxenye ohlelo lethu uma usubuke weze wafika la futhi sidla amaningi esakeni siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell esesizokwenza ke manje uma ufuna usizo kithi ngomntwana wakho seyidakamizweni asezukwazi ukuthi sikusize uma ungayijoinile membership because kunabantu okudala abajoin membership while bengenabo abantwana abaseyidakamizweni so ibhlungu lento ukuthi ngizothi uma ukhuluma nami ucela ukusizwa mase ngikubuza ukuthi membership ningixolele ngalokho umkhuhlane ongibambe phansi kumakhaza kusebusika kubhlungu ke uma usizothi ucela usizo kumina mangikubuza ukuthi usuyijoinile na membership ufica ukuthi awuyijoinile bese kufuna ukuyijoina ngoba usufuna ukusizakala kunzima ke lokho ukuthi sithina sokusiza ngoba ukusizwa komuntu kuyimali makumele ehanjiswe ama-rehab makumele ehanjiswe odokotela nakhona ama-rehab kumele edle kumele ebe nezinto zokugcoba nazo zonke izinto uma leyo nto kumele siyenze kunzima ukuthi sikwenzele wena
ngo-20 rand babanye abantu ekubeni wonke umuntu engaba nawo amandla ukuthi at least umuzi nomuzi awuzama ukuthi ukhiphe 20 rand membership ukuze sizokwazi ukuthi sinqobe lesi sihlava esikhona. Awu igama lami uProfessor Mwamkhize. Ngakho-ke mina sengicenga awujabu madoda ayisiphethe ezinye zezintsha ayijabu bengithatha kancane ayinami ngicela nje ngithandazise Nkosi yami ayibonga ngisathanda. Definitely mfowethu mina ngizoba nawe mfowethu ngiyafisa ukuthi unqobe leli demoni mfowethu ukuthi uzokwazi ukuthi right. Amen. Ngajabula.